NgokukaMathewu 13. Ngalolo suku uJesu waphuma endlini, wahlala phansi ngaselwandle. Kwase kubuthana kuye izixuku eziningi, waze wangena emkhunjini, wahlala phansi, uquqaba lonke lumi ogwini. Wakhuluma kubo okuningi ngemifanekiso, wathi, "Bhekani, kwaphuma umhlanyeli ukuyohlwanyela. Ekuhlwanyeleni kwakhe enye imbewu yawela ngasendleleni, kwafika izinyoni, zayidla zayiqeda. Kepha enye yawela edwaleni, lapho yayingenamhlabathi omningi khona, yamila masinyane, ngokuba ingenamhlabathi ojulileyo. Kodwa seliphumile ilanga, yahwamuka, nangokuba ingenampande, yabuna. Kepha enye yawela emeveni, ameva akhula, ayiminyanisa. Kepha enye yawela emhlabathini omuhle, yathela isithelo, enye 100, enye 60, enye 30. Onezindlebe makezwe." Kwase kufika abafundi bakhe, bathi kuye, "Ukhulumelani kubo ngemifanekiso na?" Waphendula-ke, wathi kubo, "Nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu, kodwa bona kabakuphiwanga. Ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa, kuvame, kodwa lowo ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Kungalokhu ngikhuluma kubo ngemifanekiso, ngokuba noma bebona, kababoni, noma bezwa, kabezwa, kabaqondi. Kugcwaliseka kubo isiprofetho sika-Isaya sokuthi, ngokuzwa niyakuzwa, ningaze naqonda, ngokubona niyakubona, ningaze nabonisisa, ngokuba inhliziyo yalesi sizwe isiyaba lukhuni, bezwa kanzima ngezindlebe, amehlo abo bawacimezile. Funa mhlawumbe babone ngamehlo, bezwe ngezindlebe, baqonde ngenhliziyo, baphenduke, ngibaphulukise. Kodwa abusisiwe amehlo enu, lokhu ebona, nezindlebe zenu, lokhu zizwa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, baningi abaprofethi nabalungileyo ababefisa ukubona enikubonayo, abakubonanga, nokuzwa enikuzwayo, abakuzwanga. Yizwani-ke nina umfanekiso womhlwanyeli. Yilowo nalowo olizwa izwi lombuso engaliqondi ufikelwa ngomubi ohlwitha okuhlwanyelwe enhliziyweni yakhe. Yilowo ohlwanyelwe ngasendleleni. Ohlwanyelwe edwaleni nguye olizwa izwi, alamukele masinyane ngokuthokoza, kepha kanampande phakathi kwakhe, kodwa uhlala isikhashana nje, kuthi sekuvele ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yezwi, akhubeke masinyane. Futhi-ke ohlwanyelwe emeveni nguye olizwa izwi, kepha iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuminyanisa izwi, abe ngongatheliyo. Kepha ohlwanyelwe emhlabathini omuhle nguye olizwa izwi, aliqonde, athele impela isithelo, omunye aveze 100, omunye 60, omunye 30. Omunye umfanekiso wawubeka kubo, wathi, "Umbuso wezulu ufaniswa nomuntu owahlwanyela imbewu enhle ensimini yakhe, 25 kepha abantu besalele, kwafika isitha sakhe, sahlwanyela ukhula phakathi kwamabele, samuka. Kwathi ukuba likhule ikhaba, kuthele isithelo, khona kwabonakala nokhula. Kwase kufika izisebenzi zomnumzane, zathi kuye, Nkosi, awuhlwanyelanga imbewu enhle ensimini yakho na? Pho, ilutholephi ukhula na?" Wathi kuzo, "Lokhu kwenziwe ngumuntu oyisitha." Izisebenzi zathi kuye, "Uthanda ukuba siye ukulubuthana?" Kodwa wathi, Funa nithi, nxa nibutha ukhula, nisiphule amabele kanye nalo. Yekani kukhule kokubili ndawonye, kuze kuvunwe. Ngesikhathi sokuvuna ngiyakuthi kwabavunayo, buthani kuqala ukhula, nilubophe izinyanda ukuba lushiswe, nibuthele amabele engotsheni yami." Omunye umfanekiso wawubeka kubo, wathi, "Umbuso wezulu ufana nenhlamvu yesinaphi ayithatha umuntu, wayihlwanyela ensimini yakhe, yona kambe incinyane kunazo zonke izimbewu, kepha uma isikhulile, inkulu kunezilimo, iba ngumuthi, kuze kufike izinyoni zezulu, zakhele emagatsheni awo." Wabatshela omunye umfanekiso wathi, "Umbuso wezulu ufana nemvubelo ayithatha owesifazane, wayifaka ezilinganisweni ezintathu zempuphu, kwaze kwabila konke." Konke lokho uJesu wakukhuluma ezixukwini ngemifanekiso, ngaphandle komfanekiso kakhulumanga lutho kubo, ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa ngomprofethi ukuthi, "Ngizakuvula umlomo wami ngemifanekiso, ngiphimisele okufihlakeleyo." Selokhu kwasekelwa umhlaba, khona wazishiya izixuku, weza endlini. Basondela kuye abafundi bakhe, bathi, "Sichasisele umfanekiso wokhula ensimini." Wayesephendula, ethi kubo, "Ohlwanyela imbewu enhle yindodana yomuntu, insimu yizwe, imbewu enhle yibo abangabantwana bombuso.
kodwa ukhula ngabantwana bomubi, kepha isitha esaluhlwanyelayo nguSathane, ukuvuna kungukuphela kwezwe, nabavuni yizingelosi. Ngakho-ke njengokuba ukhula luyabuthwa, lushiswe emlilweni, kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. INdodana yomuntu iyakuthuma izingelosi zayo, zibuthe, zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi, zibaphonse eziko lomlilo, lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Khona abalungileyo bayakukhanya njengelanga embusweni kayise wabo. Onezindlebe makezwe. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihlwe ensimini, yafunyanwa ngumuntu, wayithukusa, ngokuthokoza kwakhe uyahamba, athengise ngakho konke anakho, athenge leyo nsimu. Futhi umbuso wezulu ufana nomthengi ofuna amapharele amahle, eselifumene ipharele linye elinenani elikhulu, waya wathengisa ngakho konke anakho, walithenga. Futhi umbuso wezulu ufana nenetha elaphonswa elwandle, lihlanganisa zonke izinhlobo, lithe seligcwele, balidonsela ogwini, bahlala phansi, babuthela ezinhle ezitsheni, kepha ezimbi bazilahla. Kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe, kuyakuphuma izingelosi, zahlukanise ababi nabalungileyo, zibaphonse eziko lomlilo, lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Nikuqondile konke lokho na? Bathi kuye, yebo. Wayesethi kubo, ngakho-ke yilowo nalowo mbhali ofundiselwe umbuso wezulu ufana nomuntu, umnumzane, okhipha engcebeni yakhe okusha nokudala. Kwathi uJesu eseqedile leyo mifanekiso, wamuka lapho. Esefikile emzini wakubo wabafundisa esinagogeni labo, baze bamangala, bathi, lo ukuthathaphi lokhu kuhlakanipha nalawa mandla na? Lo akasiyo indodana yombazi na? Unina kathiwa uMariya, nabafowabo asithi oJakobe, noJosefa, noSimoni, noJuda na? Nawodadewabo abakho yini bonke lapha kithi na? Pho, lo ukuthathaphi konke lokhu na? Bakhubeka ngaye. Kepha uJesu wathi kubo, umprofethi kadelelwa ngaphandle kwasezweni lakubo nasendlini yakwabo. Akenzanga lapho imisebenzi eminingi yamandla ngenxa yokungakholwa kwabo.